hlala phansi wena msuganga wena. Msuganga wena hlala phansi. Msuganga. Hlala phansi msuganga wena. Msuganga wena. Khona kushoba nikhuluma. Ushoba nikhuluma. Msutela wena. Msutela wena. Oweka amaphoyisa athathe umuntu ophethe umshawo lapho. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bathembisa ukumnyundela umculi kaMaskandi enkampanini asebenza nayo uKhuzani Mpungose emva kwesenzo sakhe sokuqopha ivideo la ebelingisela khona umntwana wakaphindangene. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamulekela igama lami usibonga konke wakandwando. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Manga subscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo entsha. Senkingeni uKhuzani Mpungose emva kwevideo esithe yasabalala enkundleni zokuxhumana la ebebonakala khona ke elingisela umntwana wakaphindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi kanti ke yabe isithukuthela igana unwabo intsha ke yasemahlabathini ebukhosini bakaButhelezi yasho ukuthi ke ayihambisani neze nalesenzo sika Khuzani njengoba ke bathi ke uKhuzani lapha lavela khona ke uvela elingisa ke umntwana wakaphindangene la ayedelelwa khona ke endlunkulu futhi ke bathi nempilo yakhe isisengcupheni manje ke ukubonakala amavideo amdelela kanjena lokho ke kungahle kumphazamise nasomoyeni babe ke sebesho ukuthi ke ngalesenzo saKhuzani ke bazomnyundela enkampanini le asebenza nayo kanti ke uthema ithinto uKhuzani ngelinye lamaphephandaba wathi ke akasakwazi ukuphawula njengoba ke iyona ke lentsha yesizwe sakaButhelezi emahlabathini isithinteke noma ikhiphe statement sokuthi ke izoxhumana ke nenkosi yakhe uKhuzani la abazomdisciplina khona ngesenzo sakhe njengoba ke bathi asisihle neze mina ngizothanda ukuzwa ke bafethu uzole uvolweni ukuthi ke ngabe uKhuzani njengoba bekhipha le video eyidlalela nje ubazi ukuthi lento ingahle ifike la ucabanga ukuthi ke into enhle le abayenza njengoba nayo uKhuzani ukhalile ethinto elinye lamaphephandaba ukuthi ke ubona ngazi ukuthi ke lokho abakwenza usekhamisana nomona njengoba ke bafuna ukumphuca ke isinkwa sakhe nayo yona nto le aphila ngayo mina ngizothanda ke ukuzwa amazwi nation khona lapha ku comment section ukuthi ke ngabe lento eyenziwe uKhuzani into right noma bengafanele ayenze kanti ke angivele ngiqede khona la sibambane evidweni elandelayo.